Inibingelele nonke babukele emakhaya. Igama nguSimangaliso ngakwamtshali. Umagalela gase njengonyama. Ulinda Mkhonto Nselenduna. Uma siyavutshela echubeni ukhondlo ukugebisa. Baye besho ke nabaziyo bathi nenkosi ayiqedwa. Babukele emakhaya. Lolu hlelo lwenu ke enilithanda kakhulu zikhiphani emtshezi selukhona ke futhi namhlanje silana Wembesi eWard 9 eMultipurpose Center la khona esibizwe khona ikhansela uMr Madinana okuyena obebhizi namhlanje nemeeting yomphakathi esizocela yena njengamanje ukuthi eke asithathe asibeke ukuthi kahle namhlanje i-meeting yakhe ikanjani. Kodwa ke before ngimveze babukele emakhaya nakho ke niyakwazi kumele nikwenze nani uyashare, uyakhomenta, uyasubscribe kuze no page lethu lizokwazi ukuthi lidlondlobale liye phambili. Mr Madinane, over to you. Angibingelele mfo kamtshali, igama lami ngengumondlo ngakaMadinane ward council wakhona la eWembezi ward 9 ngaphansi kwenkosi langa libalele local municipality ngithunywe umbutho kaANC ukusebenzela umphakathi. No umuntu bekade bize umhlangano umphakathi namhlanje sizokhulumisa indaba yo 2 room la befanele ukuthi bekhandwe sizobachazela ukuthi ke izohamba kanjani then nemphakathi yaba nembono so nathi sayithatha ke imbono yabo ngayithatha ngayisubmita kwi-committee la kwamasipala imbono efakwa abantu ngoba intuthuko akuyoneka khansele yomphakathi so kubalekile ukuthi uluzwe uvo lomphakathi ukuthi umphakathi bafisa kube kanjani noma kwenzekeni ngentuthuko esuka ibhekiswe ngakubona. So sithathile ke imibuzo baphendula ababuza abantu sabaphendula basi-advisor sa-adviseka so sibuyela back to kwamasipala ke manje with i-report yokuthi sihlale kanjani kumhlangano wethu nomphakathi savumelana ngani nomphakathi namhlanje. Kodwa into ethi nje kuzokwakhiwa ama-RDP houses oku-2 room ke ngolimi ke sike sisebenzise la ekihlaleni. Gafushane nje Mr Councillor siyabona la kukhona uSispinki okuyena oke wakhuluma ngendaba ka door to door. Bengisacela nje ukuthi ke usithathe usibeke ukuthi la ku door to door kahle kuzobe kwenzakalani. No into ithi bake babhalisa u2 room phambilini uma sekuverify okwathola ukuthi ke khona abantu bakhona la eWembezi ward 9 nengesibona bakule ndawo and ke nabanye ke sebalimala abandlule emhlabeni. So sibese sithatha isinqumo sokuthi ukuze sisogwema abantu bangaphandle ngoba phela intuthuko ithinta abahlali base ward 9 sizongena u door to door sifike sibhalise u door to door umuzi nomuzi siyangena siyabhalisa siyandlula siyakomunye siyabhalisa bese siyathatha submit kwamasipala then umasipala uzobusuthatha usubmit kwa human settlement and then human settlement iwona ke uyobe usugrant ukuthi obani sokhona ukubanikeza izindlu obaningi sibakhona ngezathu ezu1 no2 3 no4 no5. Umuntu akabingelele okhuluma uSibusiswa kaMadondo oyilunga lomphathi wase ward 9. Cha namhlanje besibizwe ukhansela bezosichazela nomasipala ngohlelo lo2 room likhona la elizokwenza ward 9. Sibe sesichazele ukuthi nenamba abantu yo2 room abawu500 abazokwazi ube bekhona la endaweni yase ward 9. Okuwukuthi sichazele ngayo yonke indlela even icriteria sizwile siwumphakathi sayamukela nanokuchazeleka nje nangezinye zezinto ezithinta izindlu esazophinde zilungiswe la abantu abathatha izindlu zabantu asekuzolungiswa uhlelo lakho nezobe lilungiswa human settlement nakhona impela silekelelile kakhulu mfethu ngezinto eziningi nje umasipala kasiphe zona ukusilekelela ngalolu hlelo lo2 room yabona. Council ake ngiphinde futhi siyabona dawo yekwenzeka ngakhona kule meeting siyabona umphakathi uyaphendula. Mawubheka ngokubona kwakho umphakathi usizakale kangakanani kule meeting ngoba siyabona ngathi iinterest ikhona kakhulu kumalungu omphakathi. Basizakala kakhulu but because bathola izinto abebengazazi bafike basizakala nanokuthi bathola indlela lesichaza ukuthi ungena u-door to door ibajabulise kakhulu ngoba bebetshela ukuthi kuzoshaya uline njengasekuqaleni kubhaliswa but bayithandile lesivezile ukuthi sizoza nohlelo lokuthi sokwenza u-door to door but bayayamukela kakhulu bayayithanda yona izobenzela ipeace ukuze bezokwazi ukuthi bethole izindlu behlale futhi endlini zabo. Hayi siyabonga kakhulu Councillor ngomsebenzi wakho omuhle. Sicela uqhubeke njalo usebenzele umphakathi. Siyabonga kakhulu nibe nobusuku obuhle.